Usinde kukubi siyacela weMoja Love engozini ebinyandisa igazi. Angiqale ngobingelela ngwamkelele channel eMasweti Mina Production okubingelelayo umxolisi mfana kaDlomo waphansi le enkandla. Mangabe ke uyaqala ukufika cela ukuthi ngizenze isiqiniseko sokuthi uxa subscribe maqedwe bale video, show like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu udaba engizengalo njengamanje luthi usaziwayo wodumo lwesencane lengane kuMoja Love ngesonto ngo9 ebusuku siyacela Dlamuka usinde kukubi engozini yemonto enyantisa igazi. Isithombe semonto isokanyeke lesike sesandleni sakho sesikudla nezinye ke ezikhona singekwazi ukusifaka ngenxa ke yemithetho yalapha ku YouTube, kodwa nje le monto abekade ihamba ngayo iGTI abekade eyinikezwe abaka Moja Love bemboleka khona ezokwazi ukuthi ke afinyelele lapho kushuthwa khona. Wabeke seba nebhadi lokuba ke avelelwe lengozi endaweni yaseBhalito, nabeke wabeke sephuthunyiswa esibhedlela sakhona ngenxa yokulimala indlela ke bekade nje ilimele ngayo. Yena ke wanqaba ke ukuya ke esibhedlela ethi ke akafuni ukulibeka lapho, wabaleka wabuyela kubo. Kuthe makabe sekubonakala ukuthi cha engathi kubi kakhulu ukugula kuyamxina, wabeke sephuthunyiswa esibhedlela sangakubo eNkonjeni. Okhulumela ke iMoja Love nokwazi Cekete uthi akakwazi ukuphawula ngalolu daba ngenxa ukuthi bekade ke esasuka meeting noma ke umhlangano kwaze kwashaya isikhathi sokuthi ke lolu daba luze lifike ezindlebeni zabantu. Konke ke lokhu nje kwenza emva ukuthi ke usacela kade ke shaya umkhwe wakhe noma ke angithi bekade ke eshaya ubaba kaThando uThabethe, bagcina ke besengwelene ezinsukwini nje ezedlule. Sengathi ke engasheshe alulame umfoka Dlamuka, baningi abantu abamthokozelayo ukumbona kumabona kude nabamlindile nabafuthi ukwazi ukuthi ke yini ezolandela abantu abalandela ke lo mdlalo wakhe obizwa ngokuthi ke isencane lengane. Nganza kwengicela ukuthi ngigoqe lapha mina le ndaba bese ke sihlangana ama comments ungitshela ukuthi ke wena ucabangani ngazo zonke lezi zinto ezimehlelayo umfoka Dlamuka eshonelwa ubaba wakhe, exabana nabasemzini, eshaya umkhwe wakhe, eshelwa imonto ephakathi, manje kusevelelwa ke ilengozi ebuhlungu kangaka, naye futhi akafuni ukuya esibhedlela. Uma ngabe ke ethuyiswe esibhedlela uyabaleka, kwagcina sekuphoqa ukuthi ke ayiswe ngenkani kulesi ke sangakubo. Ngizolokhu ngilandela lolu daba ngibona ukuthi ke liyophetha kanjani. Ahlangana ama comments, ungakhohlwa ukusubscribe. Ngiyabonga.